Awu ngiyawunibingelela nonke South Africa namazwe ngaphandle nabalaleli emakhaya ngicela subscribe ama-video yami onke ngicela subscribe ama-video yami onke South Africa yonke jikelele lo ngithandayo mina Dr. Buwe Mhlanga ndawuwe wangena Dr. Buwe Mhlanga ngikhuluma nonke amazwi onke angaphandle ngikhuluma nani eSouth Africa yonke ngikhuluma ngomsebenzi wami wokusiza abantu bahluphekile ngiyabasiza ngokwempela nginamuntu uyiqiniso mina Dr. Buwe Mhlanga umuntu wami uqiniso mina Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma nani nonke South Africa ngikhuluma nani nonke amazwe abangaphandle nginitshela ngomsebenzi lo nguwenzayo okunikwazi kusiza abantu South Africa yonke jikelele ngibasiza ngokweqiniso angiwaqambi manga sengimdala sengikhulile mina Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma ngitshela nonke South Africa ngitshela nonke amazwe angaphandle kude ngozani ka Dr. Buwe Mhlanga Dr. Buwe Mhlanga uyabasiza abantu ngokweqiniso kunamuntu ubuyile usuka Malawi wenhlanhla inhlanhla yodwa ufuna ukudlala lotho ufuna ukudlala casino ufuna ukuphakama emsebenzini lo umuthi weqiniso kusho Dr. Buwe Mhlanga especially ngisiyenzayo mina Dr. Buwe Mhlanga sokuthi abantu ngiyabathanda ngikhuluma nani South Africa yonke jikelele ngikhuluma ngomsebenzi kulaba hluphekile nazi inamba zami zithi 079 911 32 42 ngiyayiphinda 079 911 32 42 namba esibili ithi 065 674 8648 ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 8648 la ezo inamba la ntolakala khona Stenga kwaDukuza KZN ngihlala ngaseMevili eMadanchini ndikhuluma nani nonke South Africa ndikhuluma ngespecial especially lesikhona njengamanje ngoDecember muhla ka16 no17 barisani ngoningi wenu niyophakama niyotola inhlanhla zomsebenzi umuntu ufuna umsebenzi angawutholi uzani nonke ngizomvulela inhlanhla ukuthi umuntu athole umsebenzi niyotola imithi ihlukene kule special sa 16 no 17 December ndimemeza wonke South Africa nize ka Dr. Buwe Mhlanga niyothola usizo ngoba ngikhuluma mina umuntu ngiyamthanda bafuna ukuphakama emsebenzini bafuna ukuphakama kumathenda bafuna ukuphakama kumsebenzi yabo yonke lo bayenzayo uzani ka Dr. Buwe Mhlanga uzokwazi kumphakamisa kuza yonke into niyenzayo ihambe ngokweqiniso ngoza ka Dr. Buwe Mhlanga ngoba ngikhuluma muzophatha ugologo muzophatha whisky nebhodlela lowayini muzophatha ibhodlela lo whisky nebhodlela lowayini no 150 uhlweza no 150 uhlweza especially to 6,500 amadoda vosifazana 5,500
vokugezwa kuphela 3,500. Leso special sokuvulela abantu inhlanhla, leso special sokuvulela ukuthi nawe uthandeke, leso special sokuphakamisa, lesi special kunalaba phakamayo, kunalaba afuna ukugezwa. Leso special ngenze special sophondo sipherile, senginiyenzela ke ngoba special sophondo besibiza kakhulu, ngoba ngiyabathanda abantu, ngithi kuyehla ngenze special sa December su 6,000 amadoda, 6,500. Ngiphinde futhi bese ngishile u500 yasentabeni, uyokhokha 6,500, kuba ne500 yasentabeni, kuba nemali yokuthenga amaqanda, inalithi, Kilmora, matches, ireza yakho. Ngizokwazi ukukuhlabela ukugabela inhlanhla yakho ukuthi ivuleke. Ngizobuya ngikunikeze izinto zokuvulela phambili, uhlonipheke, uhlonishwa wonke umuntu emhlabeni. La uhamba khona abantu bayakujabulela, kusho Dr. Buwe Mhlanga. Ngiyanitshela njenganamhlanje ngoba ngikhuluma, mungilalele nonke amazwe angaphandle ukuthi Dr. Buwe Mhlanga uthini. Angumcoli muntu, ninezwe nesizwe sakho singaphumi kahle ngoba ngumcoli muntu. Mina unyanga ngawufunda kweqiniso, angisho ukuthi wonke muntu kuba nokuthi ngoba phela kuhlukene amandlozi, munye indlozi lakhe liqinile, munye indlozi lakhe liweak, lothi kwenza namuhla kusasa hayi number 1. Iloko kusho Mhlanga, Dr. Buwe, nisondele nonke, balisani nonke ngomningi wenu, u500 yokubamba ndawo, u500 yokubamba ndawo, ufaka ku account 816 800 71 341. Ngiyayiphinda account 6 800 71 341, Captech Mhlanga. Ngitshela nonke South Africa, laba bahluleka ukuthola mali yophondo, ngithi namhlanje sengehlile. Nasi special sokhuphula abantu, hayi sophondo, sokhuphula abantu, ekuvulela inhlanhla, ekuphakamisa amabandla. Ma unabandla lakho uyakwazi ukuliphakamisa, uhlonipheke. Ma kuthi uyafundisa, uyakwazi ukuhlonipheka emsebenzini wakho ukufundisa. Ma kuthi uyanamatenda, uyakwazi ukuhlonipheka kahle, uthole umsebenzi, uthole amatenda, uthole yonke into baba. Kusho Dr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso. Abaningi sekubanze ngibayenzelile, abayajabula Nkosi yami ebandla. Ngiyababongela futhi laba fike kaMhlanga bathola, ngoba ngikhuluma bayezwa. Wonke umuntu right, ngicela abhale ukuthi baba Mhlanga siyabonga. Ubuye usubscribe kule video yami, usubscribe kule video yami, mina Dr. Buwe Mhlanga. Lo ngithandayo subscribe kule video yaka Dr. Buwe Mhlanga. Ngicela nikhulume ukuthi Dr. Buwe Mhlanga uyasebenza. Wonke umuntu kumsebenzile, lo ubonayo ukuthi ngempela kuyiqiniso la kaNkulunkulu, ngicela ubhale uthi hawu baba siyabonga, nami ngijabule. Yiloko ngikhulumayo mina Dr. Buwe Mhlanga, ngoba ngikhulume nani nonke South Africa yonke namazwe ngaphandle
nabalaleli makhaya, umuntu wami ukubethera umuntu wami ukubethera mawubethera muzi wakho. Mina ngiwaqambi manga baba, angiwaqambi manga mina Dr. Buwe Mhlanga, ngina sikhongwane original, ngina sikhongwane original. Ungakhohliswa umuntu, mina Dr. Buwe ngina sikhongwane original. Sokufikela abathakathi, sokufikela amasela, ngiphinde ngifake isikhongwane emzimbeni wakho. Ngiyasifaka isikhongwane sona ngoba ngikhuluma balasho ka Dr. Buwe Mhlanga bayangizwa. Mhlanga uyasifaka isikhongwane emzimbeni womuntu. Uyasifaka isikhongwane ijikelele emhlaba emzimbeni womuntu. Umuntu akwazi ukuvikeleka, umuntu akwazi ukuhlonipheka. Isikhongwane sami emzimbeni womuntu siyakwazi ukuvikela sibamba, siyakwazi ukuyenza yonke into, siyakwazi ukuthandeka ngomuntu, siyakwazi isikhongwane sami ukuthi ungathakathi ngomuntu. Baba uzoya entabeni ofaka isikhongwane inkosi yamakhosi Jehova. Abaningi ngoba ngikhuluma bayezwa ukuthi uthini Dr. Buwe. Ngiyasifaka isikhongwane sokuthi uhlale kahle phakathi kwempilo yakho. Ngiyasifaka isikhongwane ukuthi uguge ukhokhobe. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Ndikhuluma ngespecial sami lesi ngisiyenzayo sa December 16 no 17 December. Lo ngithembayo nalo ngithandayo balisa, lo ngithembayo nalo ngithandayo balisa. Ubalisa ujabule uthi ngiyeka Dr. Buwe Mhlanga ngiyothola isikhongwane phakathi komzimba nophakathi komsebenzi nophakathi konke into empilweni yami. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Dr. Buwe Mhlanga uyasifaka isikhongwane emzimbeni womuntu ukuthi akwazi ukuvikeleka, akwazi ukuhlala kahle. Ziningi izifo esachukela nginawo umuntu wakhona, somqwepho muyeqo ukhona umuntu wakhona, kulaba gulayo bashaya uhlangothi nginawo umuntu wakhona, ukuthi umuntu isifo sokuwa nginawo umuntu wakhona, ukuthi ngikwazi ukulapha umuntu. Umuntu uphethwe isipoko ngiyakwazi ukufemba, ngikhiphe isipoko, ngikhiphe mantindani, ngikhiphe mamlambo, ngikhiphe inyoka, ngikhiphe konke umuntu aphile. Esikhongwane sami sinzima sokubethela muzi wakho sinzima. Uyahlonipheka muzi wakho, kuhlonipheka nawe. Thola isikhongwane thola isikhongwane phakathi komzimba wakho, uthola isikhongwane somuzi wakho. Kwenzela ukuthi ukwazi ukuhlala kahle nokulala kahle phakathi komuzi wakho. Kusho Dr. Buwe Mhlanga. Esikhongwane sami simatima, esikhongwane sami lesi ngisikhulumayo Dr. Buwe angiwaqambi manga, ndikhuluma iqiniso. Barisani ngoningi benu South Africa yonke, abantu ngiyabathanda, ngibathanda ngokweqiniso ngoba ngikhuluma mina Dr. Buwe Mhlanga. Mawufika ka Dr. Buwe Mhlanga hlala ukwazi ukuthi ukhululekile. Dr. Buwe Mhlanga uzokwenzela yonke into oyifunayo. Nazi inamba zo Dr. Buwe Mhlanga 079 9 11 32 42. Ngiyayiphinda leyo nombolo 079 9 11 32 42. Inye yesibili 065 674 86 48. Ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 86 48. Inamba zami emuntola kuzona ke lezo. Ngisesitenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngasemevili Mathanchini. Ngimemeza wonke umuntu. Ngihlala ngasesitenga kwaDukuza KZN. Ngihlala ngasemevili. Uyehla bodini. Seyawu sofikile emuzini waka Dr. Buwe Mhlanga. Especially lesi ngisiyenzayo sokuvulela wonke umuntu inhlanhla zakhe. Ngikhuluma ngokweqiniso
nginamuntu ubuye Malawi, ubuye Zambia, ubuye Angonia. Wokulapha abantu ukuthi bakhululeke, abe nenhlanhla, umuntu athandeke, umuntu vuleka umsebenzi. Yoma business bekuthi awuthola umsebenzi uyawuthola, baningi sebawutholile umsebenzi ngoDr Buwe Mhlanga. Baningi bathole umsebenzi ngoDr Buwe Mhlanga. Bayaphakama abantu, bayafikeleka abantu, bafikeleka kwamnandi nje. Kusho mina Dr Buwe Mhlanga, ngoba ngikhuluma nani South Africa yonke, ngoba ngikhuluma nani amazwe angaphandle, ngoba ngikhuluma nani abalaleli emakhaya. Ngiyathanda nonke. Nayi number your account yokubamba ndawo, nayi number your account yokubamba ndawo 1680071 ngephinda 1680071 Cape Tech eMhlanga. Ngithi ngiyanimemeza nonke, buyani ka Dr Buwe Mhlanga, ngeke nikhale. Buyani nonke nikubhalisa, nonke nibhalise ngobuningi benu buka Dr Buwe Mhlanga, ngeke nikhale. Kusho mina Dr Buwe Mhlanga, ngeke nikhale. Imali yokukhokha umuntu 6500, ubuye uphathe 500 yasentabeni, ubuye ubambe 150 yohlweza, ubuye ubambe bodlela lo whisky nolo wayini. Kahle bengifuna Tassenberg iyona emakhosi, kodwa akuna nkinga noma iphi wayini uyitholile ibovu kulungile. Kodwa bengifuna Tassenberg iyona emakhosi, kodwa akuna nkinga noma uthola ibovu nje kulungile. Ngiyaphinda ngiyakhuluma nonke South Africa, ngiyanthanda ngokumemezela especially lesi kufanele nifike kusona, ngoba ngayenza sa 15 ngabuye ngayenza sa 21 manje kwatholakala ukuthi angiyehle phela, ngoba vele kunalava anganayo imali enkulu, vele kunalava anganayo imali enkulu. Kufanele ukuthi nawo bathole kwa Dr Buwe Mhlanga, nibhalise ngobuningi benu, mfake 500 yokubamba ndawo, maniza nibambe 150 yokuhlweza yamakhosazana lawo ngilapha ngawo. Akuna bungozi, akuna bungozi. Imithi yami iqinile phela, kodwa akuna ungozi. Imithi yami unumber 1, kodwa akuna bungozi. Ayikho into ezenzeka. Ngiyalapha mina Dr Buwe. Umuntu ugulayo, uphethwe ngenyawo, uphethwe ngehlangothi, kunanyoka ehamba eswini, khanda lami alipheli, amehlo angiboni kahle, nginasifo sokuwa, nginatokoloshi phakathi komzimba wami, nginamathunzi amabi. Dr Buwe Mhlanga konke lokho uyakwazi ukukuphebeza. Ngumlaphe umuntu aphile, ngumlaphe umuntu abuye ubonga. Mina Dr Buwe Mhlanga ngitshela nonke abalaleli South Africa, ngitshela nonke abalaleli bamazwe angaphandle, ngitshela nonke abalaleli emakhaya, hozani ngobuningi benu kwa Dr Buwe Mhlanga. Angisho ukuthi special so maphondo, kundlulile kwamaphondo. Angisho ukuthi special so sosiguba, kundlulile lokho. Ngiyomwenzela specially uzobona mawufika kumina. Especially sokuqinisa, especially sokukhuphula, especially sokuthi uthandwe abantu, especially ukuthi udlale umdlalo zomabhola, especially sokuthi udlale casino, inhlanhla yodwa
imithi ibuye eMalawi sengibalile eZambia Angonia Mlanje eZambezia eTete la imuthi la ngilanda khona seyibuyile ngaba koyilanda guli imithi iyenhlanhla hayi inhlanhla ukutshela umuntu uthi oyoyo mina ngikutshela iqiniso ngoba kulapha ngokweqiniso angimqoli umuntu mina ngilapha ngokweqiniso mina Dr Buwe Mhlanga angimqoli umuntu abaningi sengibalaphile ngiyakumnyaka wonke ngilapha abantu bayajabula angimlaphi umuntu akabona ulutho mina ngilapha umuntu abone umuthi wami awunamngozi umuthi wami unaqiniso lodwa kusho mina Dr Buwe Mhlanga ngiyanimemeza nonke eSouth Africa ngiyanimemeza nonke abalaleli emakhaya ngiyamemeza nonke amazwe ngaphandle kuthokozani ngoningi benu nizothola usizo kwa Dr Buwe Mhlanga especially singo December why 16 no 17 December lesibemsisho ngokuthi kuna special ngo 11 December kunjalo benibona post nje akunjalo especially sami mina singo December 16 17 mina Dr Buwe nizothola kuphumelela nizothola kugezeka nizothola ukukhipha sinyama nokhipha amathunzi babi phakathi komzimba wakho uklineke kunazitha ziningi kunabakhuluma kabe ngobantu konke emlomo yabantu iwela emzimbeni wakho ozoyiklina ka Dr Buwe Mhlanga ngitshela nonke eSouth Africa uDr Buwe lo usiza abantu ngokweqiniso uDr Buwe lo usiza abantu ngokweqiniso kusho mina Dr Buwe Mhlanga imithi yami isebenza ngokweqiniso bengintshela South Africa yonke jikelele ngale special ngimtshela ngaso ngithi especially indoda 6,600 vosifazana 5,500 vokugezwa kuphela 3,500 uzano phakama uzano phakama kusho Dr Buwe Mhlanga anginawo mona lokhu nginako ngakutholayo nami umuntu ngiyamnika lokhu nginako ngakutholayo mina Dr Buwe Mhlanga umuntu ngiyamnika kusho mina Dr Buwe Mhlanga nisale kahle South Africa yonke sobonana ngokuzayo musale kahle nonke South Africa ndawuwe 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 ndawuwe